Ngifuna amagama akho baba aphelele uthi uba. Talento kaNgubo igama lami. Talente lesizulu. Yeah. Yes. Wakaba isibongo. WakaNgubo. Ngubo. Yes. Lapha khona. Ngihlale 18 encane kodwa manje sengihlala eThekwini. Ufike nini eThekwini? 2019. Okay, uphila ngani? Wenzani eThekwini? eThekwini ngidayisa ama-drugs. Uqale ukudayisa ama-drugs? 2017. 2017? Yes. Okay, inhlobo lama-drugs owadayisayo? Ngidayisa i-cocaine. 2017 ukudayisela ba? Kusukela ngobani? 2017? 2017, from 2017 to 2018, I mean. Ngidayisela uMosimo. Ngaye ngidayisela. uMosimo lo wakuthetheleni? Yes, wakuthetheleni. Izayizayo? Yes, izayizayo foreign. Ukudayisela yena i-cocaine? Yes. Right? Ngaye ngidayisela yena. Ngafocus emotweni, then ngabuye ukuthi imoto azikhiphi imali enough, ngabuyela futhi ema-drugsini 2020 to 2020 kuze kube manje. Uyidayisela wena manje? Manje sengiyidayisela. Uthenga kuphi? Ngithenga khona ku-DSLN. Uthenga kubani? ku-JP. Uba lo? Omunye ubhuti osebenza khona ku-DSLN. Uyini? Uyi-Nigeria, akahlali khona lapha nje. Uthumela umfana nihlangane naye akunikeze umsebenzi. Uyamazi wena ebusweni? Angamazi ebusweni. Musiqamanga? Phela angamazi ebusweni. Bayabona abantu abafuna ngazi abafana bakhe. Yabo bafana yes. uJP uyamazi noma umazi na? Angamazi ebusweni brother, ngazi abafana bakhe. Manje ukuthi nje angimfonele ubani uShoti? uShoti umngane wami, yena umuntu ade ngisebenza naye, ngisebenza noMosimo. uShoti ulo kade nithenga ama-TV noma kade emaseleni? Sithenga nawo ama-TV namafoni. Niwathenga kuba? Wena usathenga kule bafana abamasele. Abawoba? Ucasta, abanye sebaboshwa, abanye sebashona. Yeah. La kodwa nje especially umuntu esasimthemba ngoba sasazi usakhuluma njalo lo kuthiwa uNgusi. uNgusi? Yes. Lo wafela lapha ya? Yes, from there siphinda. We shooting? Yes, from there nje siphinda ngoba sasingabathi. Wafa kuyiSunday? Yes. Kade beqeda ukubamba umuntu wezwe? Sezwe usushonile. Because babe nokuthi basidayisele into babuye bazoyilanda sebenza sibashaye basinene bashawa umuntu bakhomba ukuthi izinto zithini face phinde futhi siba. Okay, nisaqhubeka nokudayisa nokuthenga? Asathengi manje. Ugcine nokuthenga? Sinkwafika wena asathengi. Ngobani mina? Hayi bro, sekusaba phela thina lapha. Ningisaba ukuthini? Sibona izinto ezenzakalayo la into zangi-page lakho. Abantu bekhuluma amaqiniso sibona ukuthi bashayile abantu. Ngoba abantu basaganga nje badayisela obabo. Hayi kodwa basafika eThekwini. Mhlawumbe sebeyaleza nje ematendeni. Ngiyazi vese. uShoti ngiyamfuna usathenga uphi? uShoti kade manje ngingasasebenzi nabo sengifika ngawolesine. Usathenga uShoti? Hayi ngade ngagcina ngithenga noma mhlawumbe umayithenga athenga ngoba. Okay. Uba sithembane ngokudeselena. Asikhuluma indaba leli cala leli serious. Yeah. Benine plan yokubulala uWitness izolo ngomhla ka-22. Yes. Amanga noma iqiniso lelo? Hayi iqiniso. Ngifuna ukwazi ukuthi wena ke ungena kanjani. Ungangixoxeli inganekwane ngoba sengiyalazi iqiniso. Yeah. Yayizwa lento? Yeah. Ayekho umuntu osokwafika la ekhaya waphuma? Ngikhuluma iqiniso. Ayezwa? Yeah. So now ukuzezwana kufanele ungitshele iqiniso. Yeah. Ngine-recording yakho izwile? Yeah, mina. Ubungazi ukuthi senginayo ngithi? Yeah. So angifuni uzenze umuntu engathi udlala irole encane la. Yes. Yayizwa lento? Yeah. Kunesibhamu kade si-involve la kade kufanele kubulawa uWitness izolo. Yes, esiqhumile kabili leso sibhamu ngithi? Yebo, siqiniswe yini? Siqiniswe obani leso sibhamu? Siqiniswe yini? Bekuyinhlobo naleso sibhamu? i-9mm. Ibiqhamuka phi yo-9mm? Iqhamuka clash. Ibivelaphi? Clash uyithathephi? Sibala lethi into clash la eposini lalindo umuntu esimazi ngaye uClash. Bafika bathi sibathethe. uClash longa le? Umazeli yini uClash wena? Last year. Last year late. Okay. Yeah. Ngifuna ukutesta ukuthi uneqiniso yena. Yes. uClash uboshwe kade nawe? Yes, uboshwe kade. Waboshwa kwabanjwe i-38. 38 yes, ngaserenkentsha. Aserenkentsha. Yes. Intwanini leyo? Last month. December 2024. No, yeah, this month I mean, so this month we will do January. Yes, then month go January after we after minutes uzofuna inhlamvu zayo ngifika connect le. Ukuthi mina ngaye bangijojela ifoni yami ngisebenza ngayo ngisenayo inamba yami. Wafika mina ezocela inhlamvu ze-38 le. Ngathi mina umuntu mhlawumbe ungasithengela zona.
singahambe sombheka lapha ezansi erenke eSembali. Oh, yila afika aboshwa khona. No, la waboshwa yena sesibuke erenke eSembali sesihlukana. Oh, wabanjwa na 38. Wabanjwa nge-38. Usuka umbheka ke esetshela. Angazi impela angazi. Okay, uphume nini ejele? I think uphume last week ngoba ikhona ngisho conversation yami efonini betha nginikeza u300. Okay, ngifuna ukwazi ke wena ke. Yeah. Ukuthi ufike nini kuleli cala leli ukuthi kuyobulawa uwitness. Asiqale lana ke. Are you aware ukuthi uwitness kade yobulawa ukuthi ukhona abantu ababophayo? Abantu nje imoto zakhe eziwu2. Are you aware? Yes, we are aware manje. Ubukwazi lokho? Yeah. Okay, ubani umuntu ointroduce le ndaba ukuthi kuyobulawa uwitness kuwena? Uclatch. Yes. Ufike nini kuwena? Ufike nini izolo? Yeah, ngixoxela istory nje besenzekile. Yes. Izolo umefika ngoba bafike bangifonela phambi kwayizolo I think ngaphambi kwayizolo angisho nje ngoba ngizongidida. Bangifonela bathi mfethu khona itelefoni eseyishaya. Bakufonela benobani? Bena umlindo. Yeah. Ngithi mina umlindo wenzani yena? uyadayisa naye. Uneposi. Dayisani? Dayisela. Yeah, udayisela kuphi? Udayisa khona station lapha. Right, qhubeka. So befike bangifonela bathi nene bafuna sambe so connect le social media khona sobuye. Ukuthi mina ngibathembi. Bathi nene Kristu lesibili lo. Yes, sekuyizolo ngakusasa. Yeah. Useyabuclash ngifonela into lapho ngithi mina ngisendlini. Bathi ngilanga sewumafezi konke ngifuna sikhulume yaphuthuma. Hayi mase ngiyehle ngikini. Bengifika kuyena afika ngitshela ngiseface. Yazi la ngangiboshwa because besingazihlangana nithi. Yazi la ngangiboshwa mfethu bayafuna amaphoyisa. Bathi babe ngibuza ukuthi uhlangana naphi noTalent ngoba uthanda udayisa ama-drugs. Nanesibhamu esatholakala isona esadubula West Street no Pine I think. So leso sibhamu bathi mina bese ngisibuyisela kuyena uClash ngoba mina ngidayisa ama-drugs nalo. Isikhona istory esinjalo? Yes. Ukuthi leso sibhamu sadubula? Yes. Sadubula ba? Sadubula umjitha lapha usebenza ngakhona ngale West Street. Samdubula nini lesi sibhamu? Last week. I mean kulona lenyanga ngisho nje because ayikapheli. 38. 38 yes. Yeah, ubani wadubula ngaleyo 38? Anginayo ngisho ngoba la office angibajwayele. Kodwa nje yatholakala kuyena leyo 38 leyo. Wena wazi ngani leyo 38 yabulala umuntu? Ngitshela wena sengitshela izolo wena. Wena sazi isitori sokubulawa komuntu? Yes, ngiyasazi impela. Kwafa ba? Washona umuntu ngale. Washona umuntu ekhaladi. Bangwa amaposi. Wabulawa ngayi 38. Wabulawa ngayi 38. Sengitshela wena lo mfowethu ukuthi bathi ne 38 yona yabulala lo mjitha. Mina bese ngimbuyisela uClash ukuthi thatha 38 yakho ngoba itholakala kuyena. Libulawa nini ekhaladi? Kuyona lenyanga. January. Yes, uJanuary. Belidayisela kuphi? Belidayisela ku Pine no Street. Yes. So mase sike mfethu kumele ube wash. Mfethu khona isipani esikhona la. Sina asifunela isola nemali ne orange. Yabo. Ipole orange la but ayikho mina nojitha boshile la athi usinikeza imali. Base khona ipole orange fesihlehle nayo nemazi sithi. Mase ngithi mina ipole orange yalapho ngoba khona ingane ethushe lomzulu la sesi-DJ naye. Yabo. Icule no DJ. So ngithi mina ngoba ngayibona ipost yakhe ku Facebook wami ukuthi hayi ngolengane le yabo ilahlekile into kanje. Base ngimtshele ngithi ngimsearch futhi ufuna uzoyibona futhi phone yami ikhona leyo ngane mangena Facebook. First umuntu ngimseshile yena ogcina. Ngithi awukhulumi ngalo muntu lo leso story ngiyasazi athi ngiyayibona. Ngithi mina masathini awungidownloadele lesithombe akhombe isithombe lapha. Uchelo mzulu naye noma masathini angisendele sona ngimsendele leso sithombe. Yabo. Masathini sohamba ntamba ngithi mina ayikho inkinga mawuthi uzona kwenziwa. Niyokwenzani? Uthi yena siyolanda imoto yezuthu noma silandele imali. Akangitshela ukuthi kuyobulawa umuntu. Yeah. Right. Waze nini kuyobulawa umuntu? Ngaze namhlanje sisifuna imali manje. Okay, ngaze sesingena. So ngaze sesingena khona lapha. Yabo. Ulo mama mekuthi le mali akayikhipha mshaya. Yabo. Washo kanjani? Ukuthi ayizoyikhipha kanjani uma imali ngizothini? Bathe imali ikhona lapha ngeke mama. Bayiphatha imali. Yeah. Sesingena phakathi lapha. Ningena noba? Ngena mina wena umlindo. Yeah. Yeah. Isibhamu siphethe ba? Isikhwama siphethe wena uhleli usiphethe ngemuva ngesikhwama lesi simnyama. Yeah. Kanti usubonile wena ukuthi isibhamu sinhloboni? Bese ngisibonile isibhamu. Usibone nini? Ngoba ngisibone ngisami sibalanda phezulu. Ngoba bayizele bona so bayizele bona endlini. Bafike endlini ngathatha isibhamu ngingena naso ngafika ngasibeka endlini. Sisalinde uSipha ngoba bebengenayo transport kahle. Ubani manje uSipha? uSipha lo transport lo ngani. Yeah.
So mase befika ubani ohlanganisa uSibawa mina ngosibanga umsebenzi for go deliver ngayo. Mase ngithi nayo udeliver ama drugs. okay Ya ngithi mina siphambe sicela usangise into zani 18. Mase sihamba iplan ke wena kade uyazi ukuthi umama mayengayikhipha imali yashawa leyo nje ngeke sisingena ke usibe kulo mama ekhipha imali samshaya. okay isibambe siphethe ubani singena ngaphakathi Cash la usiphethe ngesikhwama. Singene bese ngenela ngithi naye. ningena kanjani Singena nje straight nje asifakile ama mask ukuthi mina ngijike mina khona la ngithi ayine madoda. Phela lapho singeve sibulala umuntu mfethu simbulala into zakhe. Asingene endlini lapho singobuso. Ayisekho isidingo sokuthi sodumula umuntu. Bese mfica futhi ngempela umama simfice nango la. Esuyaphuma. benimazi ngani nina umama Bona bayamazi mina ngimazi. Akuyena kodwa lo mama lo ngimsendele esithombeni. wena ukumthatha kuleyo mama osesithombeni Ngithatha mina esithombeni ngoba ngithi ipost yashawo oh okay bangena nenzane bese ngene nje ayim-approach mama uyaphila kanjani amasathi yini nganisiza ngani ngithi mina nje khona into sicela ukuyikhuluma naye seceleni nje amama arefuse ukuthi sikhulume naye athi ngicela ukuthi nibuye kusasa ekuseni ngabo 7 bese mina no lento yaphuthuma ingempilo yakho yabo. Oh wena kusuwazi ukuthi manje kanti sekuzokwenziwani kade uthi ubungazwa nangithi bangijinisa singene noma mina ngikhipha imali samshaya yabo. Mase ngikhulume naye mina mama kahle masathi mama hayi ahleli kurandela yabo afone anike qhamuka ingane yakhe intombazane efeyini izifona ukuthi ila izolandela umuntu ade yomlanda. Mase sihlale la mina futhi ngihlale eduze kwakho mama ulindo ahlale ngale side isibhamu sikubanga leso sikhathi sibhamu sikuklash usiphezela isikhwameni okay mase nithamisa khona umama ngizange niwenze lutho ikhona ideal eniyenze nomama ya ngitshela mina mama ukuthi mama ngekwazi ukuthi ufele into ongakwazi futhi ukuthi uphinde uyithole yabo ngoba le wakwazi ukuyithenga imoto sangaphinde uyithenge futhi wena into ongayenza cela ukuthi usinikeze le mali sibuyisele abantu abasebesinikeze ubusuwazi wena ukuthi istory isithini ngithi wena ufike ungazi usuyazi manje bengazi ukuthi malini mina yabo engizibase social mama manje okay uma ke senihamba ke umama namshiye phila umama simshiye phila futhi sivumelana uyaphila namanje umama ngithi ngicela ukubuza uma seniphuma naphuma imoto ibilaphi imoto ibhakele ezansi ya naphuma nahamba drive kwethu besama ngabe ngazi ukuthi sizokwenzani ngoba phaka la singashongo khona naphuma waphuma kuwena nobani Clash nobani nona Clash nolindo ukuzweke la khona noma uzokhumbula uma uthi uyambuza lento sesakhuluma nje nomama uClash wasuka wahamba nje isikhathi ihamba beyobeka isibhamu esifihla kwabuye nesikhwama kuphela wazi ngani wena bese isikhwama ngisiphethe yimina nje ubesiphethe yena mina so tamfu khona noma uzomtshela besiphethe yena ngithi ngala wena umthetho kadlalo ngiyakubona uzobuya dolo uzobuza umama konke uzokhumbula ngempela singene noma isibhamu ufuna ukupruvela mefika uClash lapho sihleli lapha sakhuluma nomama wahamba ofihla waphindwa wabuya sakhuluma saqeda sifihlelani manje isibhamu ngoba umama sena ngithi besama mpini ubathi sabo Clash ngoba ngithi basayenza into adishile lithe siyangena siyadlobola sifuthi thatha imali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto umama bezoshawa nini mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya ngisho njalo so mase abona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina avela thatha isibhamu ngosifihla abuye sephethe isikhwama kuphela yabo waze ngani mazi ngani nina umama bona bayamazi mina ngimazi akuyena kodwa lo mama lo ngimsendele esithombeni wena ukumthatha kuleyo mama osesithombeni ngithatha mina esithombeni ngoba ngithi ipost yashawo oh okay bangena nenzane bese ngene nje ayim-approach mama uyaphila kanjani amasathi yini nganisiza ngani ngithi mina nje khona into sicela ukuyikhuluma naye seceleni nje amama arefuse ukuthi sikhulume naye athi ngicela ukuthi nibuye kusasa ekuseni ngabo 7 bese mina no lento yaphuthuma ingempilo yakho yabo. Oh wena kusuwazi ukuthi manje kanti sekuzokwenziwani kade uthi ubungazwa nangithi bangijinisa singene noma mina ngikhipha imali samshaya yabo. Mase ngikhulume naye mina mama kahle masathi mama hayi ahleli kurandela yabo afone anike qhamuka ingane yakhe intombazane efeyini izifona ukuthi ila izolandela umuntu ade yomlanda. Mase sihlale la mina futhi ngihlale eduze kwakho mama ulindo ahlale ngale side isibhamu sikubanga leso sikhathi isibhamu sikuklash usiphezela isikhwameni okay mase nithamisa khona umama ngizange niwenze lutho ikhona ideal eniyenze nomama ya ngitshela mina mama ukuthi mama ngekwazi ukuthi ufele into ongakwazi futhi ukuthi uphinde uyithole yabo ngoba le wakwazi ukuyithenga imoto sangaphinde uyithenge futhi
wena into engayenza cela ukuthi usinikeze le mali sibuyisele labantu abasebesinikeze ubusuwazi wena ukuthi istory isithini ngithi wena ufika ungazi so uyazi imali bengazi ukuthi malini mina engizimazi se-social imama manje okay uma ke senihamba ke umama namshiye phila uma simshiye ephila futhi sivumelane uyaphila namanje umama ngithi ngicela ukubuza uma seniphuma naphuma imoto ibilaphi imoto ibipakele ezansi ya naphuma nahamba ukudrive kwethu ngesama ngabe ngazi ukuthi sizokwenza ngoba paka la singashongo khona naphuma waphuma kuwena nobani Clash nobani nona Clash noLindo ukuzweke la kunoma uzukhumbula uma kuthi uyambuza lento sesakhuluma nje nomama uClash wasuka wahamba leso sikhathi ehamba beyobeka isibhamu ke esifihla kwabuye nesikhwama kuphela wazi ngani wena bengisikhwama ngesiphetho yimina nje ubesiphetho yena mina so cha ngifuna uma uzongitshela lesiphetho yena ngithi ngala wena umthatha kadlalo ngiyakubona uzobuya to leyo uzobuza umama konizokhumbula ngempela sisingene noma isibhamu ngifuna ukuprevent mefika uClash lapha sihleli lapha sakhuluma nomama wahamba ofihla waphinde wabuya sakhuluma saqeda sifihlelana manje isibhamu ngoba umama ngithi besama mpilo ubathi sabo Clash ngoba ngithi basayenza into adishini lithe siyangena siyadlobela sifuthi simali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto umama bezoshaba nini mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya ngisho njalo so uma sabona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina avela thatha isibhamu ngosifihle abuke sephethe isikhwama kuphela yabo waze ngani ukuthi beyofihla ukutshelile ngibonile mina ngisifika ngoba ngiyabona ukuthi indaba ahambeni isikhwama phinda abuke right imoto sibeka lezansi yabo mase sesiqedile nomama azabe futhi sikhulume azathi mama nina kahle kahle nithini yabo asisibuze ukuthi kahle kahle sithini sithi na mama uyicabange lento le kodwa uwazi ukuthi la ucabangela impilo yakho nezingane zakho usho mina kanje mase siyaphuma siyahamba kusho ukuthi idila athi seniyenza nomama yokuthi sihlehlisa ikhanda lakhe manje asimdubule khipha le mali sibuyisele amafethu then mase siyayishiya idini mase siyabatshela abafethu ukuthi lo mama uthi uzosula icala niyekeni bekufanele kusulwe icala noma befashaya ukuze noma mengizukufakazi okay ngafike mina ngathi ngeke umuntu ashawele ukuthi akumele abufakazi because alright mase nihamba ke mase sesihamba uClash ngathi sihamba sithi awuqalaze lapho phambili ngize phambili mengithi angiboni umuntu avela sidonsele eceleni isibhamu asidonse kuphi like khona la driver yakhona la etshanini sidonsa sifayela mase ngisithathe mina sithathelani isiphethe ngithi ngisikhwama mase ngithi lemfethu usithathelani wena isibhamu ngifuna ukusiphatha mina ngobani ngisafika ngenkulumo mase ngithi mina mfethu yabo ukuthi umama bese ezoyikhipha le imali asisikhumisa kabili konizobona ngempela bese siphethe isibhamu ungabazi bese somshana iskeni ngoba bona futhi mezomike kusakwenzeki lento bazomdubula ngempela yabo mase ngishaya ngempela futhi kaphili qhuqhu phinde ngisithathe mase ngisinikeza usikhokhile noma bese sivese sikhokhiwe ngisikhokhile bese nenhlamvu engakulesibhamu ngizu6 uzibone nini ukuzu6 kade ngisibeke endlini kade uyosibeka nini ngasikhathi sifike ukuqala ngifike ngasibala phela ngiyasazi baba price isibhamu ngqamama bekunhlobo nesibhamu 9mm uyabona ngizokukhombisa lapha efonini ikhona le fonini yakho ikhona le fonini nami mina nginhlava bekile la yabo okay namhlanje wena ufonela umama uzwile recording ngikuzwisa yes recording izwile bese nifuna ukuthi bese nifunani imali mama bese ufuna imali ngoba uzwa ukuthi mama uno 10000 uno 20 but ngathi ngazi mama wasibathi bona ka eduthenga ngathi mina kulungile mama ngikuzwile ku recording bathulisa bebekhuluma kabi umuntu omdala bengakwazi ukukhuluma ngize ngesifebe nani ngathanye bafethu umuntu omdala okay bengibakhuza lapho angithi ayazi yonke lento ukuthi icala yes ngazi awe ukuthi kade nikwenza kuyicala ngiyazi kakhulu uyazi ukuthi kube kuthiwa udutshuleyo mama washona nawe ubuzothathela imeda noma uthi udutshuleyo umngane wakho ngoba into ede niyenza kade ni grounded ngaphansi kwalento ekuthiwa common purpose beninenhloso eyodwa nonke angithi yazi ukuthi icala asibonga ukuthi alenzeka kangangithi but kune recording yakho lapha ekhombisa ukuthi wena busafuna imali kumama ngithi ngoba umsavile angithi ngingayitshela ukuthi mama indlela engikhulume kahle ngayo kuyena angangijiyela mama uyadlala wena ngimseka kuyo kade sibafuna ukuyenza lapho lalela baba ngizocela ukukhuluma iqiniso yes qhubeke neqiniso lelikhulumayo uke washawa yebo ngishayile ushawa ba ukuthi ngiyashawa la imali ngisho ukuthi washaba la ekhaya hayi lutho
Oh, ngizosindane ngashawa. Oh, bengibuza ukawashawa like indaba pho ukhuluma iqiniso. Uyangazi mina. Impilo yami brother. Uyangazi mina. Ngiyakwazi kakhulu ngiyalandela futhi. Indaba ukhuluma iqiniso. Ingoma ngifuna ukushintsha impilo yami brother ngenze le. Usofu uzoyishintsha manje ngoba nakusubanjiwe. Nothi ngoba ngibanjiwe brother. Kahle ngibe uthathekile ngoba mina ngiphuma ebhanjini. Uthathekile. Ubukade ugwetshiwe wena ngithi. Yes, bengigwetshiwe. Yeah. Angisahlangani naye. Usigebengu usadayisa nama drugs. Udayisa ama drugs. Niyabulala. Nenza yonke lento. Cishe wafa umama wabantu ube nenhlanhla. Cishe wafa. Ukube kuthiwa benembulala umama izolo, angabe benembulala umama izolo.